Nkosi yami umuhle kakhulu umsebenzi eniyenzayo. Sizwile udaba lababa ukuthi la kusaphela kwagcina ngasasikhathi kuthiwa ubaba sinenkinga sasiyixoxa la. Sekuthiwa ubaba angazi uhambile kanjani. Hayi kunjalo. Eqinisweni nje ake ngiphinde nginibize ke kulokhu ngoba kunokuthi umlilo ube ngathi uyacisha uyabhebhezeleka. Ngikhuluma nawe nje amasonto asemabili engasekho ubaba lekhaya. Lokho savele ngalalanga kwathi isimo siyaxoxa kwaphinde wahamba ke manje ke. Wahamba ukuhamba ke manje. Bengizopholisa ikhanda la Umsindo uyakhathaza phela nakubani. angilwi naye. Hawu. Kodwa ngizopholisa ikhanda. Wena ke thula wena wasuka la kini wayongibangisa umsindo emzini wami. Uthanda ukukhuluma kwami Wena uthanda wentombazane ucula nje. Ungaxabanini. Uthanda ukukhuluma ngoba angithi wena safu. wena wangilethela lo mhlola kwami. Oh sekumhlola. Usathi ngithanda ukukhuluma kwabani? Wathi ngemlethe ufuna ukumbona ngathi wambona. Savumelana ngathi ngimthathe bo. Nalapho seyikwamfana. Usuzosala kahle Wena naye. manje ngicela itiye. Into engiyifuna izinto zakwami kuwena. Awekho baba. Niyaphila kodwa mali ekhaya. Hawu ngiyaphila mfana kunjani? Sikhona nathi. Hawu bakithi. Hawu. Ngibuka nesimo sezulu ngithi hawu ngeke uzokwazi ukufika. Mali isibhale thina sifika qathathana nje. Hawu Nkosi yami umuhle kakhulu umsebenzi eniyenzayo. Sizwile udaba lababa ukuthi la kusaphela kwagcina ngasasikhathi kuthiwa ubaba sinenkinga sasiyixoxa la. Sekuthiwa ubaba angazi uhambile kanjani. Hayi kunjalo. Futhi ke sengibonga nokuthi niqhubeke nje nokungibekezelela. Ngoba hayi isimo sona. Siba ngcono manje siphambi kwethu. Ukuthi manje kwahamba thina izinto soyingasahambi kahle. Mina hawu kusala kube ngathi ngiyasha mina ngisemalahleni kulomuzi. Kodwa ke angigive up kunilokhu nginithintile. Futhi ngoba ngiyadide ukuthi ngizokhuluma nobani. Ngingayami lapho. Eqinisweni nje ake ngiphinde nginibize ke kulokhu ngoba kunokuthi umlilo ube ngathi uyacisha uyabhebhezeleka. Ngikhuluma nawe nje amasonto asemabili engasekho ubaba lekhaya. lokho savele ngalalanga kwathi isimo siyaxoxa kwaphinde wahamba ke manje ke. Wahamba ukuhamba ke manje. Wahamba nje uhamba ngapha insolo zithi ingoba mina nabanye bomndeni kwamndeni ke manje uhlukene phakathi. Ukuthi mina ngangibabizelani mina abantu bangaphandle ukuthi kuzokhulunywa udaba. Ngapha abanye basesayidini lami abanye basesayidini lakhe. Uhambile ke manje uhlala kubo kantombazane la ahlala khona. Kamamncane namanje. Kamamncane uhlala kamamncane ke manje laphana akukhona kwakhe umamncane ikubo. Hawu. Okusho ukuthi uhambe wayokipita ekhweni. Usekasho umuzi wakhe umuhle kanje uyohlala kweyindawo. Bengeke ke ngikukhalele lokho ukuthi uhambile uyohlala ekhweni. Into engiyikhalelayo ukuthi ukuhamba kwakhe ukulamba kweingane zami. Ukulamba kweingane zami ngoba njengoba nje kuphelile inyanga. Ngisina ngishayela mina. Thumelanga mala ayikho into akayizile. Lekuvese nje kwenzeka. Ngoba bekuthi makuyele ekuthenini usezoba nemali uvela ubaba uyahamba. Sekuwesike manje. Sekuwesike manje ngoba eseze wayohlala khona. Ngase ngithi cha ake ngibuye nginithinte. Ngoba angifuni ukuthatha inyathelo ezinqala njengoba sengike ngakhuluma nani nginibonile ukuthi niyabantu abakwazi ukulungisa izimo zemndeni ezifana nalezi. So ngase ngithi ake nginibize niphinde futhi nizozama mhlambe ngithi noma ngithathe ezinye ke inyathelo ngibese ngibona ukuthi hayi senizamile nani kwafika la nihluleka khona.
Mhlawumbe ucabanga kanjani? Mhlawumbe siyombheka uyazilehla la khona umancane ngazi kahle hey ngeke kube Ngisho njengoba nesixongoxongo nje ekuqaleni ningangifake ey'nkingeni uNkulunkulu moya engcwele hayi konke koniwa ngomlomo Yeah. kulungiswe ngomlomo qiniseke okubalekile ukuthi akusikho inhloso ukuthi nginqanda into ayiyona yeah kodwa ngizama ukuthi umuzi wami ungachitheki ngibuka ngibhekile benginaso leso sifiso ukuthi ngicela ningilekelele yeah siyomqalaza siyomqalaza sibheke nokuthi ingabe mhlawumbe iliphi elibe lamenza ukuthi azathuthi yeah ayohlala lapha ahlala khona maye uhamba nempahla noma uyihambele nje wahamba uthathwa kancane kancane uthathwa kancane kancane konke nje uthathwa kancane kancane into engathathwa kancane kancane amakhadi uthathwa konke uthathwa konke ke lokho hayi ngiyacabanga mhlawumbe asike simbheke mhlawumbe sibone ukuthi kuzohamba kanjani ngajabula kakhulu ake simbheke ngempela mokwazi nje ama-direction songena emotweni nje la simqalaze ngoba ungathi wena mama wasi hewu qoqo oh sawona sisi Yebo sanibona. ninjani Siyaphila ninjani? siyaphila nathi Usula futhi wena ufunani manje la? Ngoba ngithi isekhaya nje la ufunani la? Hayi ngenze ningene. Ngiyazi. Mama azile ngolaka qo wasozivalele mama qo Mama ngoba wangixosha emzini wakho usafunani manje la? mama Sengikhathele wena. azile ngolaka sizokhuluma yini nobaba ekhaya because Hayi umama sengikhathele ukuthi lo mama uyangilandela Sicela njalo ngiyahamba. ungathi uvalele umyeni wami sacela ungena ngaphakathi Hawu lo mama ngimazi ukuthi ngithini nje naye ngithini lo mama seyilapha. Hawu, Nxamalala, ukanile. Emzini wakho sengiphuza utshwala. Ukanile Nxamalala. Unkosikazi unjani nje? usuwakhetha ukugana Hayibo. waze wamdala Usazopholisa ikhanda. upholisa ikhanda emzini yala uqonywe khona siyacela bakuncamalala ungena nje kancane siyacela ngo akukhona kwakhe isekhweni lakhe udaba oluncane silungise nje ngiyamcela siyacela wehlisa umoya sicela wehlisa umoya sicela wehlisa umoya ngiyakucela nje kancane isikhathi esincane nje ngiyakucela Usapholisa ikhanda bakwethu. usubamba uhamba upholisa amakhanda manje emakhweni Hayi ngeke. Angithi sasayishayisa ngomoya. kusho ukuthi isikhathi esincane kusho ukuthi ukube nami yebo omakhelwane basibuka manje masicela ungena ngaphakathi basibuka yomakhelwane manje sifisi siyameme sicela ungena ngaphakathi umzuzu omncane bomakhelwane Siyacela. Ukubo. Baye baba vele lo mama. la kuthiwa singene Baye baba bangene ngeke ngenze lutho lo mama kade vele wangilandelela kangenzi lutho. Kathi ngempela lo mama wangifunani wemama. Uyangilandela ngisuka kwakho ngabaleka kwakho ngendaba ukuthi ngiphuza utshwala ongifuni kwakho manje sula futhi ngenze njani nje indaba yakho ongitsheli wawucabanga ukuthi mawuthatha indoda yami wena uzohamba nje yeyethu le ndoda Ube akuyona mthobelele yakho nje akuyona phambi. nje yakho angizonga akuyona yakho le ndoda eyami nje mbila ikhanje eyami manje ngenxa yokuthi usuyithathile yazogibhida ayisakuthandi macele isakuthandi nje yamkela lokho yamkela nje lokho Bahleli phela manje yini senzo seneba. cha ayikho nje into ozoyithi kahle yazini kahle kahle Kodwa wena macala wabanjani ngoba ngisazopholisa ikhanda. into engiyifuna izinto zakwami uyabona uhamba lento ihambayo uyabona uhamba lento ihambayo iziphi nje izinto lezo zakwami kahle kancane bazalwane kahle kancane baba ngiyaxolisa ngifese izinto ngifika zakwami nje ayisale kwami nje ngikubingelela mina igama lami nguNhlanhla ngwaKaNtuli Sibongo ngiphunga lapha kwimpilo yesithembu umama uphinde wasibhalela kuthiwa ekhaya usuhambe baba amasonto mabili kuthiwa uhambe isinyanga isizophela unendaba ngisakhuluma nobaba uthi nje umama lapha akukho lutho akho ngisho ukudla akukho lutho lapha endlini nje njengoba ethe uyacela sihambe nasimphelezo size la size kubaba ihlangana phi umacela ihlangana Unkosikazi mina wena mfana. Kahle wakwabani wena? ngwaKaNtuli baba Sibongo mina Wakwathu njengoba umncane kangaka nje. Uzokhuluma indaba zaSithembu. mtshele baba mtshele Uzokhuluma indaba zaSithembu njengoba umncane kangaka. mtshele Wazini ngaSithembu ukaniwe? hawu baba mina nginonkosikazi nje ngayishaya zaphelela khuleka unkosikazi umuntu okhona hayi awubonakala kodwa uthi Wami nkosikazi thula wena. Wamthatha esontweni.
Wamkhethe esontweni. Hayi esontweni baba. Wakhulula abakhokheli. Ake baba singawe namhla yami sobe sibone ngelinye ilanga ngiyacela nje ngokwenhlonipho hayi kabi baba wami ngiyacela nje umdala kunami ngiyacela nje sikhulume kahle indaba kamama noNtuli. Kukhona bakhuluma umnumzane engimbonayo ukuthi cha angasiphathi isithembu. Manje wena umnumzane nje wena njengoba uhamba ukipita. Umnumzane Uyena umnumzane njengoba uhamba ukipita wena umnumzane. Sikhuluma ngengane ngeminyaka. Kodwa ihlezi emzini wayo nonkosikazi wanezanzana wena kumlandela labafana umnumzane usukela labafana bamakhamera futhi nganguthenile ngathi shiya phakathi indaba zabafana asikhulume nisodwa egamelweni so njengoba ukipitile nje uzokhuluma kanjani baba nawe ekamereni ungekho kwakho uyahamba kwakho ekamereni lapha kwakhe ngibuya khona uyaskipha nje kumini ngiyaskipha kwakhe sahamba nobaba angazi manje ufunani futhi ungazi ukuthi na hamba ngomoya ngithi ufuna sikushayisa ngomoya ushayisa ngomoya kwaba ungazi umshayisa ngomoya uhlangana wawuzokushayisa ngomoya akona esinikeza baba na inkinga kanje wakuthiwa usuhamba umama kasibhalele yona uthi nene usuhamba amasonto amabili and uhamba inyanga isizophela uyazi makuphela inyanga kufanele kubenza izidingo zabo zokuze njengobaba wayikhaya kufanele kube khona ukudla even ingane njengoba behambe nakho konke ingane azinayo bakuthiwa uhambe nakho akho lutho uzofuna imali kahle nabantu bakakamela thula ethi mina ngihambe nakho konke konke kulapha endlini ukwangena endlini la esuka khona ya ngenile endlini ingane engasoba ukuya esikoleni kodwa ukhala ukuthi akho kudla akho ugesi kaphela uma kuwukuthi wena-ka cha ngebengeze ngazovula amabhotela ukupheka yena azihambi ngokudla ingane ukuya esikoleni zihamba ngithatha umama uncane nje ingenxa yakho uthi yena akasakwazi ukushaya ivosha uyabona uma engasakwazi ukushaya ivosha manje mina ngizokwenza njani baba asamthandi nje umacela ngazi ukuthi hayi uyaphazama yima sengikuvela ukuyitshela wena unkosazi omncane kodwa nje unelungelo lokuzongena la ekhaya wena wathatha ilungelo lokungena kwami kodwa ke wena ilungelo lokungena nayo ukuthi ngithathe ngoba wena usazoshaya ivosha umbuzo wami wena wawuthathe ilungelo lokungena kwami uziyongena nje ngoba baba uziyongena nje ngegedi lokumlandela abantu bangaphandle idlozi kodwa nkosikazi idlozi la lithina la kini idlozi ufaka amadodo omkipiti letha amakhamera emzini ela kwakho idlozi la kini lithini ungene ufaka amadodo Imankosikazi ake sikhulume kahle na asivumelananga yini ukuthi angemthatha umama uncane engabe umthetho kwazi umusha uba njengoba uhamba ushaya imithetho emzini yabantu cha nala engabe ubani indoda emile lapha kwazi uma njengoba umile emzini yabantu kume bani lapha angithi la mina ngiyalekelela ulekelela yini ngizolekelela la ekhaya hayi futhi ke ngishayisa nangomoya ngoba uyakhuluma unomphela manje la angikwazi ukulala akathuli baba akathuli istress nje sisesihle la ekhaya ukuthula njalo into uwena wena kusenazo ingenxa yakho ukhuluma ngayazi ukuthula nje into angayazi njalo nje umbi yakhe lalela ke mfana wami yebo kunqabelela lalela kodwa ukuthi wathi yena uma umncane asivumelana ngokuthi ngimthathe ya usichazile isitori ngoba phela bafika nelinye ithimba eqaleni basichaza isitori uphinde wasibhalela kabusho wathi baye usenenkinga ukuthi ubaba sekuthe sekuzophela inyanga hayi futhi uhamba inyanga isaqala seyinyanga sizophela decide ukuthi ngibuyela nini ekhaya ngivakashile ngazoyipolisa mina into engayikhuluma naye eyokuthi akunankinga ukuthi athathe unkosikazi sibili ya ngiyakuzwa angisho ukuthi angithathele isidakwa ngoba mina uqala isidakwa hayi mama ncane umneze uthi mama ncane sakhuluma mina kathathe unkosikazi wesibili ngenxa yezinto esasiyiqoqile sinayo ukube wayengitshelile ukuthi ngifuna umuntu engizojabula naye ngiphuze naye sithenge naye amatshwala sidle naye imali kulambe izingane zami ngangeke ngikwazi ukuvuma ngangitshela ukuthi mina uzoletha umuntu wesifazane ononuzwa onenimba ozokwazi ukunderstand ukuthi njengamanje ngifike emzini onomunye unkosikazi hayi ngeke mina nginayo nini hayi lana muyibuka wena unenimba maye babunqabala nje bethi umamkhulu uyibona ngathi unenimba wena nje bethi bamkhulu mhlambe uyacela nje basifike nawe uyacela mhlambe uthi khulu uqunga ngasekhaya singakwazi masihamba naye nemoni sihambe lutho ekahamba ubaba lutho ikhona nje mina mase ngizikhala nami selipholile ngizobe sengihamba ke kukwami nalapha ya nalo ngisazomncenga ngoba unkosikazi makwedlula la
uzoyongibophisa mina futhi akunabo ufazi lokasho uyidakwa uma kuhluleka lapho yena akaphuzi lo mama ngizocela unginikeze ikhiye ngibe ngiphuma ngihamba usaleke nonkosikazi ulethe ikhiye ngibe ngiphuma ngihamba okwakwami ngizocela angikhulumi ngotshwala manje ngikhuluma ngeyikhiye zemoto yakwami ngicela unginikeze ngibe ngiphuma ngihamba ahambe ngani ubaba mozothatha ingane ayikwazi ukuya esikoleni kodwa baba ingane izohamba ngani uthi wemqoshe ethembeni ubaba meqosha ubaba wethu uthembeni yena ngoba uyena wakhe ngendaba ukuthi mina ngiphuza utshwala ngihamba nabafana ngingenisa amadini sazopholisa ikhanda yake mfana abona-ke lezo ndaba lezo sazopholisa ikhanda wathi angiyolalela kamenzengane azithiyele indaba zakho mfana ngoba mina bona nje ngisayida noma mncane angisayidi ngiyayithanda indaba zemizi yabantu ephuza wena mfana wami indaba zemizi yabantu uma lokhu asuke ephuza usungaphuzi yena usuke ephuzela abantu abadala balapha ekhaya kodwa manje ngingaphela ngomama isitori indlela yasichaza ngakuthi kuyehambe nasebusuku ebuye ezongqongqoza bezoniphaza yabona kuney'tori ey'ningi ezahlukahlukene so ngalapho ngabe usaphuzela nabantu abadala usuke eya kubo njengoba ekubo ngibuyela ekhaya mina ngibuyele kubaba ngendaba ukuthi qosa uyena lo mfazi amadlozi adla amawayini nobhiya ubaba nje amadlozi inkinga yakhe yimina lapho isimodeli isimodeli ukuthi emzini wakho ungena iy'moto zabafana zizolanda lo mbiza ngokuthi unkosikazi wakho hayi ukuthi umfazi wakho hayi owakwazuma lo umfazi wakho hayi umfazi wamadlozi lo kanye nawe kodwa ke sithole babuzuma ke kodwa sithole isixazuleko njengamanje ke umamkhulu nje besibhalile ukuthi ucethi nje sicela sizokulanda la ukuze uthola ingane ayisakwazi ukuthi uziye nasesikoleni ngizoya ekhaya kodwa ngesikhathi sami ngeke ngitshele umfazi ukuthi angihambe ngekhaya yena akahamba ayopheka lapha afunde ukupheka kahle afake nemunyu lapha ekudleni yebo afake nemunyu yebo kwazi ukuthi ke phela ukudla kufaka ubhiya ngakutshela ngikuthi ngeke uze ungenaphi ke manje ngeke uze wenze lutho phakathi ubona kubhiya akho bhiya la awubhiya uthanda ukupheka wena mnikeze uthanda lapha into ukwazi nokupheka kahle wenze nemunyu into engicela kuwena ngicela into eyodwa umnikeze ikhiza kwami ngihambe cha imoto kayindaba ingenaphi ke imoto ngishiye nje ngokuthula ingenaphi kwamanje angifuni ngize ngithathe inyathelo uzofuna imali baba la uzofuna imali ngemoto yona into azoyifuna la hayi ukuthi kanjani uze ngey'ngane usakwazi khona ukuguga uzongena ngey'ngane kanti uxakene mina ngifuna uma ulethe ukudla kumele uhambe ngamadolo uzobekani la shame etafuleni ukhuleke futhi ukuze kuze namadlozi ukuthi cha usekhona nkosikazi hayi lo wena lo wavuna futhi shishile nje plate etafuleni ngiyakubona ucabanga ukuthi ngidliswe kanye nawe azobiza amakamera angidliswanga kanye nawe ngiyudlisaphi angidliswanga kanye nawe umuntu odlisa ngamkhulu asiwahoxiseni amagama okudlisa nani asiwahoxiseni la magama agcina efika kabuhlungu angaze efike kabuhlungu kodwa baba mina ngishisa impepho phela yebo asidlisana kodwa awudliswanga uphelelwe ukucabanga ngamanye amazwi ucabanga ukuphelele kula hayi ukuthi kula phakathi ukucabanga kuyohlala ekhweni angithi ngicabangile ngeza la uhlala kangaka uhamba uhlala emizini yabantu ukuthi akabuyele ekhaya baba ngithi ukhuluma kakhulu ngokuba ngumsindo amadlozi azwani nomsindo yike kubala yazi yena engisolayo ngisola ukuthi yena ubaba lo uthandana nawe noma wakho uma wakho uvuma kanjani uhlala into uhlala kanjani uhlala yasuthukuma-ke manje uhlala kanjani uqonda ukuthukuma-ke manje angisazi uthandana nani nobabili yabo suthuka ifamily yami yonke ukuyi-age yakhe into kade baba thina besingafuna ukuthi ogcine kuvela amahlazo ey'nto ezinye iy'ndawo besifuna nje ukuthi sithole isolution kubaba ekhaya ukuthi baba since isimo sikanje mhlawumbe singakwazi ukubuya nawe ekhaya mhlawumbe nifike nixoxe kahle nomamkhulu nawe sizwe isayidi lakhe esinixoxa kahle noba mhlawumbe engekho umamncane yabo because manje sekukhona ingxabano khona okusuka ngapha khona okusuka ngapha uyayizwa into engishoyo uyabona ngoba ngisalanda kodwa ukuthi imoya isiphezulu ngapha nangapha mhlawumbe kodwa engithuka mhlawumbe mayafeni hlala abantu phansi bamakhamera
kodwa wena akafiki la ngidecide khona ngani ngilala nomkhwekazi ile nto ngisho imani bazalwane imani singisho ukuthi mhlambe baba mhlambe sihambe uhambe ekhaya ufuthi uhlale kahle nomamkhulu mhlambe libe khona nixoxisane nibonisane kungabe ukuthi mhlambe khona umuntu osengenye indaba mhlambe noma ungapha ubuze ngapha mhlawumbe uza ngapha wena usiyakwazi ukwenza itiye ngibuzele nkosikazi usiyakwazi ukungenzela itiye ngoba njalo ngicela itiye uthuma ingane kuleyo nababa ngikho ona baba into ekususe ekhaya ukuthi akazenzi izinto engabe uyazenza kodwa manje uthumela ingane mamkhulu kwabo kuyiqiniso lokho noma mhlambe engakusho zonke lezi zinto azishoyo ziqale ukwenzeka ngoba sekufike unontanda kubukwa engakafiki unontanda kubukwa bengizenza zonke lezi zinto ibodo selipheka uqale ukubonja kwazi usethuma ingane kancane baba simneze ithuba ethi uchaza kancane lo baba lo yonke lento ayishoyo ayikho into engabuya yisho yini ukuthi uphelelwe isithunzi sokuba ubaba and nami ke manje sekuthanda ukungima la sekuthanda ukungima la one ngikhulele kubo lo muntu ngafika ngiyingane yamuzwa usebiza ngomuntu ngafikela kubo ngiyingane ngangitshela ukuthi kuyothi kufika kule minyaka yakubona ukuthi ngidala ngumama mina umuntu owangithatha ngiyingane fuze ngabe ukuphi yena nge-8 nangokuqonda njengamanje uyena osephenduka ingane ingane lapha endlini ezakwakhe ayikajoli kujola yena kuqala mina vele ngiyingane santanta ke manje uhambe ehlalo ingane kaba ingane yakho sengingane yami njengoba wena ngakuthatha ngakwenza inkosikazi ngithi uzongenza indoda ngaphenduka ingane yakho ngizwa ngawe wezwa ngani ukuthini ngizwa ngawe lapha ekhaya kodwa manje uhluleka ukwenza ngishiye itiye le ndoda yakho hayi lo umbiza ngayo ayiyena lo mase uthi unkosikazi omdala kodwa ngibona inkosikazi omdala mina la wakwambiza ngalo wena awuboni wakwambiza ngalo ngalo mina ngiboni njalo nanokuthi kubiza kanjani ngomuntu ngikuthanda kanje umbiza ngalo ngiyabona ngolo ucabange nje ulo kodwa uthi unkosikazi omdala mina ngifunda nini njengokuthi mina omncane ngomncane mina ngiyacela lo uthi ubizwa ngalo sangathi uneselodwa hawu ngiyakuzwa kodwa baba asibe nesolution yokuthi okay ekhaya sibuyela kanjani siyacela sicela sambe nawe cha hayi manje yena kahamba ekhaya njobe efike nani nje angene emkhumbini wenu niphindele ekhaya mase qophile impahla zakho baba uzofika sizofika futhi mase qophile kodwa angifonela ngitshela ukuthi usiyakwazi kulenza kodwa nje kwakunesimo sokuthi ekhaya okudla kukho nezingane ayisakwazi nje esikoleni esikoleni emabhoketeni wabona ukuthi akukho cha uthi phela nawe besibhalele nami engakaze emakhabetheni wabona ukuthi akukho ukudla baba into engasuyenza ukuthatha imoto ufake impahla zakho ngena-ke wena efrijini wabona ukuthi akukho ukudla baba thatha impahla zakhe njengoba uyayithatha usho yena asixabana sifuna ukuphuma nesolution akekho umuntu oxoshwayo akekho umuntu ohambayo sifuna ukuphuma nesolution sikwenziwa kanjani esimene esifana nalesi ngixoxisana naye kahle unkosikazi wedlozi kodwa mebiza abantu bamakhamera uzokwenza njani cha laba abafana laba bagcinile nabo angithi mfana okwesibili abafana bebuya la sicinile bathandana naye lonkosikazi ngene endlini naye unkosikazi sixoxa udaba lethu ayikho inkinga yabo umacele uyathandana nalabadoda esezifika nawo lana njalo sifikela namadoda angeke ngizingixoxa kayidawo-ke ntobo fine umuntu okukhohlisayo yena umasihlathisane wakho lo uba umasihlalisane indoda yami indoda yami asihlalisane ayibo lalela iphini lakho lalela ngilalele ngidlebe zombili ugcinile ubona amakhamera uma uphinde wabona ubonke ngoba mangibuya ngizobuya ngelinye igiya njani eliphi kanjani kanti uzosonga ila uzobuza khona indoda yakho uzosibulala akekho umuntu ozobulala omunye la sibe socela ifuna isolution ukuthi nje elinye igiya uchaza ukuthini eliphi lelo giya ozobuya ngayo lalela ila uyokwazi ukubuza khona indoda yakho ukuthi ubungangitsheli ngayo lalela ngiyabona wena ungibona ngathi ngiyaphethe ukuthonga ngiyakubuka nje uzenza isililo ngithi angiyindawo namhlanje ngizohamba ngesikhathi sami ukuya laphana kunkosikazi lomdala sohlala phana naye lalela inkosikazi labafana bangalibeki ngalo langa ngizobe ngikhona ngalo baphelele le labe khona
bangezi labafana sizolungisa udaba nje yayibona ukuthi abantu abasixova yibo laba obani labafana ozanabo hayibo bona labafana uxovisa uthi nginontando imako uthuthe uba wezala uthuthe ibona labafana uwe uhlezi bukwa yila bafana bakulethela uwe ungithuthile yimina engithuthile wezala kwa abafana bahlanganaphi angibahlanganisa uwe nami funa sibukwe umphakathi abafana bangenaphi lapho angifuni bakubonise lonke ukuthi ukuthi awulungile cha ukuthi nginesithembu esingafuni ukuhlangana kahle lalela lamadlozi ngisazosukuma lamadlozi ohlala ukhuluma ngawo ayakubuka abhekile lamadlozi ohlala ukhuluma ngawo ayakubuka angibhekile and lo muntu wakho ngelinye ilanga uyokushaya ngoba esefuna umtshela iqiniso wangiyakubona yamfihlela angeke uzomshaya awumtsheli siyathandana nobaba ungabona nje wena ngathi awazi lutho wena unenkinga nje uthi awusathandi wena hlala ekhaya umuzi wakho ngakwakhela wona uney'ngane lapha inkinga yakho iyodwa ithi usulithumela iy'ngane azingenzeka ngamanzi angabilile uzo nje uthi uyapheka ukudla upheka inyula bese zenza ungqoshishilize la kumina into engayisho nje mina ngathi yazi zoke ngibona ngiyabonga kakhulu kwimpilo yesithembu ngakho konke engilekelele khona ngiyabonga kumadoda ami ungalokuthi kumpilo hayi cha mamncane ungasahawu nawe uthanda noba mncane lethane nangobani cha ushilo wathi unesimo esikanje ubaba akasabuye engingakusho nje ngingathi ngidlulisa okukhulu kubonga kuyimpilo yesithembu ngiyabona ukuthi ukube anizange nize ningenelele kulolu daba mhlambe ngabe ngashona vele ngenelela amadoda noma ngabe ngathatha ikhwama zami unjena ke noma ngabe ngathatha ikhwama zami ngabuyela ekhaya ukuba khona kwenu kulwenzile ushintsho nina noma nibuka nibona isima ngathi asibi ngcono bathi mina ngiyasibona ukuthi siyaba ngcono ngoba kumanje nangu baba uyasho ukuthi uzobuya ekhaya sikhulume kanti ubengabambi ngisho ingcingo zami momfonela akasabambi ngisho ucingo bengasabambi ngisho ucingo lwami hayi thangela ubaba ngisuke ngibhizi imatasi kona ungabamba ucingo baba lo muntu akabambi icingo akakhumbuli ngisho ukuthi ekseni at least ekseni avuka uhambisa izingane cabanga ucingo lawo muntu lalowo muntu nje umazi ukuthi uyokuthuka kunjalo nje wena mamncane uma mkhulu ubengabi nayo inhlonipho ibingila emlahlekele lo muzi lona awukude nasekhaya useduze ngiyakubonisa izingane ziyambona ephume ngena enzini yabantu unani uba ziyangibuza fanele ngiphendule ngithini bobatshela ziyangibuza uma wabo lo baba wabo kodwa ula kamamncane wena usazokhala wena ngisawupholisa ikamamncane la noma ikini hayibo wangixosha nje kwakho kufanele ngihlale iphi kanti ngizoyekelani ukuqosha kwami awuzakhela ingane kwakho wena uhamba ufuna ukuqosha uhamba uqosha kuze kube yinini ngathi sizolakhi kwakhe koze kube yinini uhamba uqosha alikho wena ikwakho yophendulakhe okay baba Ncabalala isiphetha ngakho ukuthi yodwa namhlanje nje asambi nawe nje umama mkhulu ade sibhathi angilokoti futhi ngizohamba ngesikhathi sami yebo baba mayena sekwazi ukwenza itiye elimnandi yebo libe nophezwana nje lekhe ekhaya ngese khona ekhaya ila engiyakhona phela nkosazama omdala la idlozi lazi yena mangibika nje ephepheni ngibika yena kuqala elelani idlozi lona liyakwazi thula wena ungisusele ngishiswa ekhanda ngafika ngalizolipholisa la ungamncane bengizopholisa ikhanda la angisindu yakhathaza phela nakubani angilwi naye kodwa ngizopholisa ikhanda wena ke thula wena wasuka la kini wayongibangisa umsindo emzini wami uthanda ukukhuluma kwami wena uthanda wentombazane uthula nje ungaxabanini uthanda ukukhuluma ngoba angithi wena safu wena wangilethela lo mhlola kwami oh sekumhlola usethi ngithanda ukukhuluma kwabani wathi la ngemle
umthetho ufuna ukumbona wambona savumelana ngathi ngimthathe nalapho seyikwamfana usuzosala kahle wena naye. ngathi ngicela itiye Into engiyifuna izinto zakwami kuwena. awekho babakho itiye ingane vele amanzi engabilili ngenzela itiye ngithi ngicela ukudla ungilethelele enyule yokudla nephuthu Sekuyinyule namhlanje. ngizoludla kanjani Sekuyinyule manje namhlanje. la uma mncane upheka angiguqele mayilethu Ukhona yini umuntu oguqayo edakiwe? kunemibala embuye Ukhona yini umuntu oguqayo edakiwe? ngidakwa yini ngidakwa noma ngajakwa-ke lokho bese ucabanga ukuthi Webabambali into engiyifunayo ngifuna izinto zakwami babambali. usuke engadakiwe usuke ekhubeka Anginaso isikhathi sokukipita nawe mina la ukipita khona. Ngicela unginikeze izinto zakwami babambali. Akufuna ukhiye nelontunye mhlambe ukuthi into angayibona-ke leyo imoto ngobe yami le Angizwanga ukhulumani wena? Yebo wena ntombazana ukhulumani? Uyayazi ukuthi uyafika kanjani le moto? Uyayazi yini ukuthi uyafika kanjani? Uyayazi ukuthi uyafika kanjani? zona iy'moto ungalinge layivana iy'moto ungalinge ngakuyiloko Namhlanje seziyadrayivana iy'moto. hayibo Ziyadrayivana iy'moto namhlanje. Wawazi wena ukuthi uyokube nemoto lalela wemkhulu ohlala epheni. abahambe baba isekhaya vele la ukuthi Wemkhulu ohlala epheni. hambani sengingahamba manje mina wena. ngizoza ngesikhathi sami Uma nje Ayo. yamiselana ngisazobuya. bafana bami nihambe kahle nje ngalelela langa mase ngibuya angifuni ukunibona siyezwana sigcine ngci